ke umuntu sengibonini awuthi mengivuke ngithi yabo kuze ngizotshela izingane ngiyitshengisa ukuthi igqomu yini mokhuluma ngegqomu ukhuluma ngani thina esacula sashaya igqomu isayihlala. So guys, angazi noma senike nayibona yini bese niyibonile ivideo yabe episode Dumo etshela wonke amaciko artist aseThekwini especially lawa acula igqomu ukuthi italent alisekho babhala umbhedo ayikho lento abayiculayo and kunomuntu enginisolayo ukuthi ukhuluma nobani because bake baba nempi naye long time ago. So this person manje usezoba uDJ kanti futhi useyacula uqala ngokuthi abomdance. If you can guess ukuthi ubani, hit me up lapha na comment section. But before ngisikale nje bethi show intervene, let's just go straight to this video that's circulating all over social media and ikhuluma nabantu abathize uBabes Dumo njalo loyo. And please stick around because nginawo amanye ama-comment ashuka abantu, so ngizofuna ukuzwa ukuthi wena uthini after this. La ngihle nje ngiyacabanga, right, ezigqomu queen, queen of gqomu, yes, that's me. Ngiyacabanga ukuthi yazi guys, sekucula wonke umuntu uyacula, dancer liyacula, DJ liyacula, italent ubona ukuthi alikho, like guys alikho italent useyibo acula into engayimake sense. Like njengobani ocula into engayimake sense. First of all uBabes Dumo came in babe khona vele abantu asebecula ne, and ukhumbula ukuthi naye ufike vele kukhona abantu vele sekuvele secula wonke umuntu. But guys, Babes Dumo bethi sambona muhle kanjani bethi, and she is talented ne. Okay, ake siza ukuthi lento yakhe ibiya kuphi ngoba engazuthi une frustration ngabantu asebefikile manje emculweni abazobheda. Hayi yena. And mongaphawula kuzobe ngathi unomona. Phela ababuzi ngani thina sibabhalele. Esicula izinto ezinesense. Sibabhalele kulula beshi ngiyacela ungibhalele yasikhola la ngisakhe khona. Yabo igqomu itempo lakhona lihlukile, likhona engathi liyithayela, kukhona elihamba kahle nje, likhona eli-electro, and I just wanna party, li-electro, yabo ahlukile. So khona umuntu. So do you really think ukuthi Babes is talented, she's talented and angakwazi ukubhalela abantu amaculo abo? If uthi yes, ngicela ukubona lapha na comment section. If it's no, ngicela ukubona lapha comment section. And also don't forget to subscribe, okay, to my channel. You are watching the Deepin Online podcast, #1 podcast in KZN, if not the world. Lalela fethu mina ngokwami ngithi she's right. Angazi ukuthi wena uthini, but now abantu bakhulumile la, yabo. Bakhulumile abantu la. Yabo bakhulume kakhulu abantu la bathi wena Babes waze lapho ucula kwawena nawo wagcinwa ngehhololo yini manje uzogqeka abanye ezinye izingane kodwa nawo ucula umbhedo awukazi ukhiphela nawo ama comment lapha. It's not just lawo maningi lama comment. So ukuthini ukuphawula kwakho kwena lapho? Do you really think uBabes ukhuluma udlala ngathi? Because uBabes phela naye mfethu umculi ekugcineni uyazazi lezi zinto, yabo, ukuthi yena mhlambe isuke sijump uyabacela ke abaculi ke ukuthi abeze azobabhalela. Wena ungaya yini uyobhalela uBabes? Make sense, yabo, into ayimake sense nje uthi qonqonqo ngena sanibonani yebo unjani ma aha lento ecuma dala ayimake sense. Yabo ithina bo SpongeBob bo Batman into etransformayo, sifuna ama-breads, our Powerpuff Girls, Barbie girl, siba ama-cool kids ngoba thina bobhayi. Ya understand ukuthi ilento iya understand ke nami
hale ilale wavuka ekseni awazi ulaliphi. It makes sense. Very Java phezu kombhede good. kavuka umuntu java phezu kombhede kuzovuka umuntu vele olele. Umbhede wami uyiskepe ukhala amatsegetsege angeke sawugibela ubani mfana ungagibela umbhede usukhala amatsegetsege. Yo guys manje ngiyastresseka. Yo from dancers to DJs, from DJs to singers. From dancers to DJs, from DJs to singers. I think she's just taking a jab laphana kuMgilani. It's just there's an allergy. I'm not sure, but I think she's just taking a jab to Mgilani. But baningi vele abantu abawo DJ manje abaculayo abanye bacula abawo DJ. She's got a point there. But the question all remains ukuthi wena as a dope artist ungaya yini ku Babes uyocela mhlambe ukuthi akusize ukuthi career yakho ithi ukuthi kancane. That's the question. Why is so sikhuluma Babes yaza futhi wenze ngababomu ngoba ubastard. Yabo bekhuluma ngobuphatha ubastard. Hayi nako bafethu yazi Babes ngiyamthulela isiqhoko. Yo. Ke umuntu sengibonini. Awuthi mengivuke ngiyithunithi. Yabo kuze ngizotshela izingane ngiyitshengisa ukuthi igqom yini mokhuluma ngegqom ukhuluma ngani. Thina esacula sashaya igqom isayihlazo. Once wadansela nje igqom umfana Victoria nje sikhotheni wentombazane ke lo. So wewe usikhotheni ke lo la ke. Maybe she's got a point, but do you really think Tina Sabantu kufanele sihlezi siconsumer into yakudala? Like njengamanje sifanele sibuyele back kwilale omadononi. Yes, the talent is there and the music was wow. But ke manje ke besikhuluma ngesimanje ke manje. Lesi siyambuza ke na uBabes ukuthi yini entsha ayikhiphile yabo mhlawumbe ezoba iexample kubantu abafisayo ukufana naye since ifuna ukufundisa abanye abantu ukuthi kwenziwa kanjani la kaQomi. History is nice, legacy is correct, but mase sibuyele nje emaqinisweni ukuthi mhlawumbe uBabes ngempela naye kukhona yini asekukhiphile ukuveza lona italent lokuthi yes she is talented. I'm not against her or something ukuthi akekho talented and we just talking because naye la umbono wakhe la ukuthi uyabona ukuthi ngathi akuhambi kahle nathi ke we have to ask questions ke if ebona ngathi uthi akuhambi kahle. Theni ke lo la ke odansela igqom kanje sisafaka ama locals yini lento ama pimp yini lento le ophaqa lapha ababevalekile shibilika ngempela. But iyonto engifuna ukuyisho nje not in a bad way guys. Ngisho ukuthi Babes mhlawumbe unomona anginawo umona. Wozani ngizongifundisa ukuthi tempo yegqom ulilalela kanjani. Uyilalela kanjani tempo. Njengoba seshilo sesibafethu uhambani bafethu nofunda. If you really wanna be like uBabes Oduma, the best that ever happened in KZN and international. Nangu Babes bafethu. When offerisha uthi wozani yabo. Ngiyayithanda ke le part ukuthi une at least uyasho ukuthi abeza abantu yabo. Akagxeki nje kodwa uthi wozani yabo. So nakhona ngizosala senibona ukuthi yipi ke mhlambe ingoma entsha noma ialbum entsha ayikhiphile sasenibukela nakuyona. Because yes, she is talented, no doubt about that. Yayibona leyo nto. Namanje mfethu mengene stage sisalalela yona iwavuka ekseni awazi ulalela and isashisa ikhotha. Okay? Bethu wamuscape. Ukhala amateke babele kodwa Babes nawe ekhona la uyakhona nale nkulumo. Yo. Hayi ngiyastresseka man. Igqom selivele nicule awukwazi ukucula ivesi amavesi awu2 ucule nelokhuza hayibo engomeni eyodwa like umuntu uzoyikhumbula kanjani le eyiculayo mozocula iziyophuma ingoma igqom izwe liyovalwa.
obvious lapho une-point again guys igqoma kuyona into ozovele ube ne-verse ne-chorus kushonele lizephuma. I think igqoma mfethu ifuna ube ngazuthi ama-hook there and there ama-gimmick bese uyishiya kanjalo. So I think she's got a point yabo. And I think into ayenza kakhulu naye le akaculi kakhulu uBabes utshela lento ofuna ukuyizwa phume kuwena then udanse emva kwalokho asambe Babes. Gqom izwe liyovalwa wena ubhizi uyacula. Okwazi ukuba ney'ngoma eziwu-2 kwigqomu ngoba kwigqomu kumele ube ne-gimmick eyodwa esoloko siyibambile nje yabo njengoba mshunqisi pukupuku ulokhu esho into eyodwa. It makes sense lokho siyidansa hayi pukupuku awukwazi uzovele ucule uthi uyabheka ingoma inamavesi mhlawumbe awu-4 engomeni egqomu guys. Bafethu, that's the truth. UBabes yakhala guys, but the question remains, wena ofisayo ukuba igqom artist ungaya yini kuBabes uyocela usizo or akubhalele ingoma? Hit me up lapha kwi-comment section. Don't forget to like and subscribe. And also guys, on the 3rd of September, we have a comedy night lapha Beanbag Comedy Beanbag Jazz Lounge next to Zai Morningside corner like eThekwini. If you are around eThekwini, please book your table right now because it goes cool because a comedy show is sponsored by uSavannah and uSavannah uthi abantu abafike bangene mahala. So the first come first serve. See you on the 3rd and make sure ukuthi bafethu lama videos opopha la niqhubeke niwabuke. And don't skip the adverts, guys. Thank you so much for watching the dopest show in KZN, Bafethu DOP, the #1 podcast in KZN, if not the world. Yeah. I think it's like